njoba sisakhile ngeke ngasho ngathi isigubhu sethu sisakha ngamakhuba although lifuna ukusebenza kuwe njengokuhlukile kodwa akusile lakho wethu kukhona ukuthi emndenini kube nabantu abazothi yini ngene kwidlozi bese bekhambela bekuvale lesi sigubhu siyakwazi ukuvula sikunika inhlanhla siletha abantu kuzwakele bhuti lapho akizwakala kakhulu asiphalelwa lutho sona asifune gazi awufaki ngisho inyongo yenkukhu isigubhu nje esakwakho sikholekhiswe kuwe egazini ukuze wena uzophila uyahlanjwa then emva kwalokho bese siyakholekthisa ukuze uma ukhuluma nesigubhu simile sikwazi ukukhipha ithelo zento oyidingayo. Amen bhuti. Siyabonga bhuti, siyabonga bhuti. 086 1010 300 ungenza ukuthi nombuzo nawe ufuna ukubuza mayelana nesigubhu. Bapha abantu baseGoli, bapha abantu baseCape Town, baphi laba bahlala bengihlupha bathi bafuna igubhu. Nanso ke indoda namhlanje ngilandile ethi impela namhlanje mina igubhu ngiyazenza ngoba bese eyigubhini lana the cheapest price simalini noma the highest price simalini. Ake siqale la dokotela kunesigubhu esakhwe egazini esisibiza 1000. Leso sigubhu ngithi umuntu osuke engasebenzi umuntu osuke efuna umsebenzi umuntu osemsebenzini ofuna isikhundla but nanokuthi umuntu othi mangase ngibe nemali ngifuna ukuqala into ebusiness okay ke nginaso ke leso sigubhu ngizocela ukuthi ngisisho sona sodwa bese ngithi lezi ezinye ngoba ngizoshiya amanamba bazobe banisebe buza lese siqala ku 6800 bese kuba